i4x4 isilence athe sibone manje zisukile zibheke ezantsi liyashona ilanga bonke abantu bashahile kwaqala ukukhuluma kwatatazela amadoda athe sibone iphikelela laphana ezantsi ayikho esaqhelile njengamanje yaphuma le mpunga leyana yaphuma bakhombisa indlela yathi ngiyahamba salani kanjalo sodibana phambili impela ndaba athe sibona manje iphikelela ezantsi kodwa zinamathile zithule ithe mbophe kwayo ayifuni ukuthi izikhale kakhulu ayifuni ukukhala kakhulu kuzona ngoba ilokho esondela njalo mfoko Sihlophe. Hayi zisathandana kwamanje kodwa ngiyakutshela lolu uthando luzophela ngekudala mayifika lapha ngasesihlabathini. Yebo kunjalo phela mase ifika lapha emphela ndaba ila kufika khona kuphela zonke indaba njengamanje zifikele lapha ejikeni lasemphela ndaba yasho yalithatha inkaba ensundu isishile lapha empunga ilokho igijime njalo phambili iyalivula igebe imvulile lapha manje u10 meters iyeza lapha impunga ku position 2 kanti lapha na position 3 zinamathile ziyatela phasibeke phansi zonke izinyawo asazi ukuthi yozala nkomoni uyihleli umfana uyaqhiyama ilokho ikhulume njalo inkabi lapha ephambili iyalivula igebe kwathuka izinyoni ziphikelele lapha ehlabathini kwabhajwa indoda lapho ifike izishiyane khona iyabhajwa indoda ime lapha mfoko Sihlophe zimbi indaba lapha manje sizojika manje lapha ekhona nemphela ndaba lafuna kucacise khona ukuthi uyahamba noma uyasala yini awuzalijika amadoda ikhona mayijika ikhona ihamba zonke zithi thina siyathandana kule race. Yebo ngoba uyibuka njengamanje ziyaqhamuka lapha ziza kuyi home straight ziyoshaya intambo wafa ongaphansi ongaphezulu zithelana ngodaka zithelana ngezintulu lapha phansi eScottville bathi Scottville summertime lapho okududulana khona izinkabi u2022 unyaka weyimanga senza umlando namhlanje ziyadudulana ngempela ilokho igijime njalo lapha inkabi ephambili ibeke phansi zonke izinyawo uyayikhuza umfana uyayithumela uthi asambe ndoda yona iphelele manje usengafika unombolo 2 hayidlule noma ke yona lokho isibambile isipidi sayo athi sibona wayishaya umfana uthi kuphula amandla ndoda nangulo muntu osemva kwami engiphethe kabi kuzokwenzela kanjani lapha nangengane unombolo 2 nangunombolo 26 zashayana zaze njani sibheka entambeni manje balamula uyijaji lapha kuyokhuluma amakhamera lapha mfoko Sihlophe uyokhuluma amajaji lapha mfoko Sihlophe thina njengoba sibuka nje besibuka into esiyibonayo esingenabufakazi bayo zabulalana kwasuka umkikizo kwaqhuma umkikizo kwaqhuma amakhwela eScottville shayina zaze zabhekana mawuthi uyabuka kodwa amajaji